hayi no manje khona la yeah manje hayi bawuthu yebo mngwe ngithe manje vele no ngokuya bentilapha kuwe yeah ngikuve uthetha ngento yokuba uza kuhamba yebo ngoku ke ubungathanda ukuba nomuntu omshiyayo apha ajonge ikhaya kunjalo ndacinga ngale nto Mahlalela hayi ukuthi yena kakhulu hawu siyabonga manje ngiyajabula Mahlalela nguthumali ngiyajabula manje uluncedo lomfo kakhulu uyakuyijonga indawo yakuthembakele uyabona ke makushona ukuthi uthembakele ngiyathemba ukuthi uthemba ngoba ngiyakwazi naye ngilethela umuntu obhedayo noma usho ukuthi uthembekile akuthembeke Mahlalela babuzwenya lo esiphilisana naye kahle kakhulu so nawe ngiyacela ngamphoxile hayi right ne hayi mina vele uyazi usitshela umuntu right awubona sabe hayi ukutya noko ungazibonela ucinga njani wena yini amini uyasebenza awusebenzile hayi okwamanje bekungathi usavalele kwakungweni uyayazi mani uzozamazama nawe njengendoda yazi indoda inyakaza unyakazela ngeke ngithi nginikeze indawo ungabhadali nerent uthekile ngoba ngiyakubulala phela manje athi uyabona enye into uzawuhamba ixesha engakanani ngiyacabanga ukuthi kungaba amaviki amabili 2 weeks nje so kuzokunikeza nawe isikhathi esiright ukuthi mawusahleli nawe ubhekabheka indawo ozohlala kuyo mase ngibuyile nawe babungwenya ngiyacela ukuthi umbhekise hayi uzawujambela so ngomazi yami ngeke ngisabuya hayi wena uzawuhlala nje apha uphinde uhambe kuyaphi uyakhona unento ayikho nami ngithi ithola isikhathi sokuthi ufuna indawo uma ngisahambile ungahlali nje ngoba ungwenye uzokusiza ungitshele wazana kanjani nongwena umdala umdala mina vele lapha ngazana lo mfazi wami vele banithatha lapha esontweni but ungwenya umuntu oright no right ngempela no wamkelekile ke Mahlalela ndoda ke ngicela nje ukuthi into engizoyicela kuwe uhlale phansi still abumakhelwane abangikhulumisi yabona ngapha ngikhulumisani nabo nalaba ngapha ngifuna ukuthi mayegcina sengidla ipoison manje ngenxa yakho angitshe umuntu othandaza mina nawe uyabona ngifuna nje ilinga imoya izongena la mangahlala nje phansi uyiphathe kahle uthule uthi tu ngizojabula ndoda ngizojabula kakhulu impela cha wona wamkelekile ngiyabona ubheke kahle ke ndoda engatholi iphutha njengoba ngithi angifuni nje abangani ungagcwalisa abangani lama ngingekho yonke lento le ungangimosheli impela ndoda sengisho ngoba sengithemba ungwenya ngoba uthi ungwenya umuntu olungile cha ulungile ngiyamazi ungwenya alingakhulumisani nabo ilaba ngapha emuva laba ngapha siyakhulumisana nabo kodwa labo ngabajwayele kakhulu ngoba ngifuna sengidla izinto ezi-wrong ngenxa yakho bangene ngabo nabangani nje bangagcwali la uhlale nje kahle still ubheke kahle le ndawo yami so linadala mfazi hayi yabona ke leyo osuyibuza cha nje ubona ke ilanga le mana nje wena ngihambe ngibuye ngikhethe uyayibona into le vele naliyakhulekisa ngisumthandazo nala ngiyakho ingakho nawe uma uphethe izinto ezirong ngizokubona